Sanibonani emakhaya ngamakhaya. Iyanibingelela yamanyanda intokazi. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami le-YouTube. Ngicela bandla ningakhohlwa ukukhomenta nokulike bese na-subscribe kulo lona leli khasi ukuze lizokhula nani niphinde nithole ihamba phambili nize ningaphuthelwa nsuku zonke. Kanti-ke nazi ihamba phambili ngaso lesikhathi. Izingxoxo zamalobolo they ended in tears, azihambanga kahle neze. Inkosi yaseSwatini ibiyocela ubuhlobo obuhle kwancamalala kwadunusa ngezinkomo ezithi mo ezilishumi. Kanti-ke ngeshwa nangebhadi izinto azihambelanga kahle inkosi yaseSwatini njengoba umsholozi ale waphetha engafuni indodakazi yakhe esencane ukuthi igane umSwati wesithathu oneminyaka engu-56 ubudala. Uthi-ke umsholozi yena ubezitshela ukuthi indodakazi yakhe izogana indodana ingonyama, hhayi umSwati oseyigugele. Kanti-ke abezindaba bayivezile le ndaba yokuthi uNomcebo indodakazi kaZuma uzoba inkosikazi number 16. Shuthi uzoba unkosikazi wesi-16 kumakhosikazi omSwati wesithathu. Kanti-ke abantu-ke baphawulile ngalolu daba on social media. Bakhulume nangokuthi uZuma akakwazi ukugxeka or akakwazi ukunqaba amalobolo, kanti yena ngoba wakwazi ukwenza lokho kunkosazana uNonkanyiso Lachonxo owayeneminyaka ewu-23 wamkhulelisa ingane eno-76 years uZuma ngaleso sikhathi. So wakwazi ukuthi yena akhulelise usisi Lachonxo ekubeni emdala kakhulu kunaye. So bathi abantu lesi simo sicishe sifane nalesi esenzeka kundodakazi wakhe, kuthiwa akangakhali sidalo. Leyo bekuyimbono yabantu. Ngibonga kakhulu sihlangane kwelandelayo ivideo eyamanyanda intokazi ithi nibe nosuku oluhle.